Prime time. How do we do, mama? Hey, hey, hey. Ube ayibo angitshela ufunani ngane zami uyibukani nange sengithinta khuzani uthi ngiyashisa ungibukaphi phuzani ntombi angitshela uphuzani funani ngiyabuka edumbo phuzani mangifuna mina ngizohlekelisa ngififile ngiyimfifili didingane dakwilahla idinga imishanguzo hiso memili gese wangibona nosikelisi ngenenkomeni ngithi milikile banye bangibiza ngokapatiya kade ngibagazinga ngibancisha impilo ayiman kakaqi nale ngomi nikweleti funi dolo zami thathi imthwalo yami shone kha funi sithunzi sami gama lami sanganisi ma funi khono lami didi sabadala naba ayibo angitshela ufunani ngane zami uyibukani nange sengithinta khuzani uthi ngiyashisa ungibukaphi phuzani ntombi angitshela uphuzani funani ndabuka edumbo phuzani ayibo angitshela ufunani ngane zami uyibukani nange sengithinta khuzani uthi ngiyashisa ungibukaphi phuzani ntombi angitshela uphuzani funani ndabuka edumbo phuzani ngamakhamandela ngizokhamandela ngikhama ekhadi ngifuna umandela nakho sengibhadasela ngibhadi badula libhajwa libhuda bhadela ngeze wangibona mangivela ngintelezi zami ezibinda ngisho nogobela ngeze ngagoba qaphela mubhekana nami usuthinta amadala amakhehla ngoma ngayibelethelwa ngafika ngashaya amadoda saledoba amaphepha ngoma ngayisebenzela ngayithandela iphepha manje yona uqobi yamholela khona ngangeke vele ngithandela inye khona kunale khona engalithola emhlabeni khona ngabekezela kuziningi ngiyeza fuma ingoma nje kuhlabe emekweni ayibo angitshela ufunani ngane zami uyibukani nange sengithinta khuzani uthi ngiyashisa ungibukaphi phuzani ntombi angitshela uphuzani funani ndabuka edumbo phuzani ayibo angitshela ufunani ngane zami uyibukani nange sengithinta khuzani uthi ngiyashisa ungibukaphi phuzani ntombi angitshela uphuzani funani ndabuka edumbo phuzani hey